Angithi wena udlala nombali uyakutshela. Ha. Yebo ke bhuti amanagera la. Yini ahluke ngayo amanagera Ngokuthi ayikhipha imali. Ima manje amanagera unesho Amanagera aphethe bhuti. Ogcina ke nje lona ongamkhathalisa nawo. Aphethe amanagera. Wena nje kangenso yenyoni le bese ngibekezele phela ngoba wakhokha. Umuntu wami uSifiso uyangijithela. Wese ungijithela nabangani bami. Ngikubona konke kodwa abangani bami pho. Hamba nama Nigerian lona bethu. Bethu manje sodlala ngamanje. Imake Sifiso uyithatha play one. Hawu umngane wakho bethu. Umbali uyangitshela phela. Umbali. Sifiso usulala nombali futhi. Mangizokuchazela. Sifiso umbali pho. Ima bangaka Ngijwayela kabi umbali pho. Ngithela ngamanzi. Umbali pho. Ngithela ngamanzi. Kubona bonke nombali futhi. Kodwa mama ngithela ngithelelani ngamanzi. Uyinja Sifiso uyinja. Ubona izinto onomkhala. Izwa bafu ngicela ukukhuluma. Lona mfethu uhamba nama Nigerian ndo yezwa. Ngiyaphanda mfethu ngayo yonke indlela mfethu mina ngimnikeza imali mfethu uhambe nama. Ugcineni nokuphanda. Ngeze ngiphanda nje. Uphanda kanjani baba? Bafo noma ngeke ngisho kona ngiyacula yabo. Ngiyacula fika athola ama performance shay hip hop bra yabo. Khona ingoma cababa. Ngizifaka efebayo. Imatafaka efebayo. Lo bhuti. Lo ngisanda kuthola amaphilisi ebhukwini lakhe. Mangimbuza ukuthi awani akangitsheli. Ngafuna ke ukuthi ungabuza abantu ukuthi awani abantu engizwana nabo awanda amaphilisi. Amaphilisi okuvusa induku. Vele wena induku yakho ayisavuki. Angazi ukuthi ufebani nenduku engavuki. Awungelisi vele wena nasembhedeni ingakho usebenzisa amaphilisi owasebenzisayo. Awungelisi nje. Ima manje amanagera unesho Amanagera aphethe bhuti. Ogcina ke nje lona ongamkhathalisa nawo. Ngibingelele mbukelo weVuman Film lokhuluma Vumani waleke kwamhlabele ngana osomadoda le phansi manguzi kuthiwa ikakho baloni buye egcini kodwa kuyasikho la silala sikhona siswami right Right unjani bhuti? Ngiyaphila ungake nje usho ukuthi yini namhlanje esibeka la eyenza ukuthi uzosibhalela kwiVuman Film. Into engiletha la ukuthi angiphathekile kahle. Umuntu wami uSifiso uyangijithela. Wese ungijithela nabangani bami. Ngikubona konke kodwa abangani bami pho. Njalo nje nama ngifika efonini yakhe ngifica abangani nje kuphela. Shuthi lo muntu akangifuni. Manje ngifuna ukwazi ukuthi ngempela ufunani uyimisele ngani. Yini mhlambe eyenza ukuthi achithe uke mhlambe wambuza ukuthi yini eyenza ukuthi achithe. Angimazi ngoba nje kule insuku akana sikhathi sami. Angazi ukuthi ngathi yini eyenza ukuthi angishithele. Mana sisi. Uke wazama ukukhuluma nabangani bakho mhlawumbe ba confront. Angikazi uyena nje bengihlezi ngimbuza ngoba phela ngithandana naye. Ngakho ke bengibuza yena. Ayikho mhlawumbe into wayenza wena wrong. Ayikho. Ayikho. Hey Africa inkinga ziningi kakhulu siyanthanda la nikhona bengisacela niwavumele nje ningisondezele bona my team manje sisi awusho senesikhathi singanani nithandana na umuntu wakho sesino 3 years 3 years nje impela ngabe wena wenzani mhlambe angisebenzi uyena ke nje ubengizama ke bandla ngoba ungumculi bephanta ke lapho ke nalapho ngoba konke nje bandla uyazama uyangenzela izinto uyaphila bhuti ngiyaphila bhuti njani siyaphila yebo ngabe yazi lentokazi ngimazi kahle umuntu wami ndo bafu umuntu wakho ya umuntu wami niyafanelana yazi yini pho inkinga nixabanini yini khona mhlawumbe into enixabanisayo bafo kuningi vethu uMandisa vethu uyazi ukuthi ngiyamthanda vethu ngisanda umlobola nje sengikhipha iqome eziwu4 zonke bafu yabo uyithanda laphi imali ngoba usemncane cha phela nami ngiyayiphantela bafu ngiyayiphantela kakhulu vethu imali engiba nayo ngiyawazi ukuthi ngiyisave vethu ngoba ngisuke ngicabanga yena uMandisa vethu yabo yeah Mandisa ngabe ukumtshele ukuthi yini esibeka la yini okhala ngayo wena Sifiso njengoba sila namhlanje uyazi na ukuthi ziningi izinto engiyifica efonini yakho. Okay. Ngifica ungijithela nabangani bami. Seke ngakubuza futhi and uvela uyele nale. Nasendlini isikhathi awusanginiki sona. Manje vethu ngilethele lokho lana. Kenze njani ngoba phela ungiphenduli? Ayisithi ngikubuza yini bafethu alusi ungamphenduli mani khuluma. Bafo uyazazi wenzani lo.
lona usanda kube emhlanga emhlanga cabanga emhlanga ehotela engakaze wamina ngimyise kulona wenzani lapho uhamba nama Nigerian lona mfethu mfethu manje usudlala ngamanje imake sifisa uyithatha play one hawu umngane wakho mfethu umbali uyangitshela phela umbali sifisa usulala nombali futhi mangizokuchazela sifisa umbali pho bangaka ngijwayela kabi umbali pho ngithela ngamanzi umbali pho ngithela ngamanzi kubona bonke nombali futhi kodwa mama ngithela ngithelelani ngamanzi uyinja sifisa ubona izinto onomqala izwa bafu ngicela ukukhuluma lona mfethu uhamba nama Nigerian ndo yezo ngiyaphanda mfethu ngayo yonke indlela mfethu mina ngimnikeza imali mfethu uhambe ugcineni nokuphanda ngeze ngiphanda nje uphanda kanjani bafo bafu noma ngeke ngisho kona ngiyacula yabo ngiyacula fika athola ama performance shay hip hop bra yabo khona ingoma cabanga efebayo imatafaka efebayo bafu nginengoma kumanje ukuthi nje ngiyacula kuphela uthula yazo nginengoma etrendayo bafu ngiculela yena lo ngathi ngiqeda ukumlobola ngashaya ingoma ngithi leli mama lami ungifebela nama imama lami sifisa ungifebela imama lami ungifebela imali futhi ngicela ungangibambi sifisa imama lami ungifebela uyazi ukuthi indaba ngemanager uyazi ukuthi indaba ngifuna ungishaya awuphuza amanzi angeke ngikwazi ukuphuza amanzi futhi angeke ngize ngikwazi usifisa umbali muhle kakhulu yini kunawe cha umbali sifisa uyangijwayela nakhona bafu umbali nami ngangenzela ukuthi angitshela indaba hayi ngoba mhlawumbe ngangimthanda ngiyajabulisa lokho umbali bethu ngitshela yonke uyena ongitshela mina ebomeni ngize ngikufebela nombali ingoba wena umbali uyangitshela izinto ozenzayo wena uyitshela ukuthi usile uyakutshela ukuthi uzenza isarami nxa ukuthi yasonta manje ngitshela ukuthi yasonta solala nama Nigeria nayo uyakutshela umbali lo uyakutshela angithi wena udlala nombali uyakutshela yebo ke bhuti ama Nigeria la yini ahluke ngayo ama Nigeria ngokuthi ayikhipha imali vacation wena nje angazi ukuthi ngathini yini urepa kakhulu yini mbe akuchaza ukurepa kwakhe webhuti lo muntu baby imali ngisahlanganisa mama sinengoma esizoyikhipha baby imali ngisahlanganisa qoqoza kube yini baby imali shuthi ngizofaka iwifi baby imali bafo una imoto bafo anginayo ama Nigeria ayakurequestela noma yakulanda angilanda andashintsha imoto lo akanamoto uhamba ngalamateku lawo akanamoto lo ukhuluma nami so kube ama Nigeria awanazi imoto ngabe uyahamba nawo ngabe khuluma phela nemali nje bhuti mandisa fethu ngikulobolile fethu wona angihambisa indawo usifiso nje uhleze esendlini baby ngiyaphanda nasendlini akanginike isikhathi anginike isikhathi uhleze esefonini yona leyo phone ngifica amantombazane wasabangani bami sifiso ufuna ngenze njani sekuyisikhathi singakanani mhlawumbe isikhathi eside noma esifishane mhlawumbe eqale kufebe side and bengithula ngoba yes ngiyamthanda usifiso ikona ke phela ukuthi ngiyidinga imali manje kodwa ngiyamthanda yena ngoba umthanda ngaba ama Nigerian ugcina ngokuyikhipha nawo niyalala nama Nigerian okay bafo mucabanga uyawafaka amajazi nama Nigerian bafa angisana ndaba wena ngoba ubuntshotsha abangani bakhe yawafaka amajazi yebo ngiyalifaka ijazi sifuna indaba njengoba ngisho bafa izwa intombazane ikhulela ufuna ngithini ngalokho wena wangiqala mfethu yazi cha le ntombazane le yayithi ikhulela ingane yakho waphika wena ufuna ngithini ngalokho uthi bafa awumbambe nje uthi umpitshiza ngani ngicela ukuthi ungangibambi ukukhuluma lo sisi bafo usanda kumitha lo yazi wakhipha isisu lo ngaqala lapho kumfebela yezo awuthule sisu mina ukazizwa awufuni thula phela yenja sifiso yenja kade ke kabani ningane yena yakhe ingane yakhe ngifuna uyi-explain kahle le musu uqamba amanga wena lo wakhipha isisu ungakhipha isisu kuyingane yami wawazi kahle unesho ingane yami nesho kangana wawazi ingane la wawazi ingane angithi ngakutshela wayikhiphelani wayikhipha usiqamba ima sisi uyangidina usifiso ngoba sayikhulume ngani ukuthi ingane yakhe namhlanje ngoba usuzwe ngombali ifebe lezi ukuthi ingane ngayikhipha yini wayikhiphelani awucabanga ukuthi umbali wayigrabhela kwi-fro yakho mase ulala nama hayi umbali ke uyangitshengisa ama proof bra wami sithi silele nje sireject sengamnandi ngibabamba izwani
Uyinja. Ubone love bites la uyena la. Yebo? Yakujabulisa. Akusondoda lokho. Akusondoda lokho inja nje. Mhlawumbe ingakho futhi ngizohamba nama Nigeria uyinja. Yezwa uthi uhamba nawo ke. Yezwa ukuthi uyazi. Awuyinja. Yabona? Akunendaba. Manje ama-Nigeria usabe mhlawumbe ukuthi azokuthelela Sengamana ngithele nginothi ngithelelwe ilenja lengithi esindoda kanti ibhizinala nabangani bami. mhlawumbe malini akunika yona mhlawumbe muzi khona into eseniyenzile. Masenilele ama-Nigerian akunikeza malini. 50k nje ngiyawuthola ngosuku. Yezwa ke. 50k. Yezwa ke. Imfebele yami mina cabanga ngalobola lento mina. Bafo mucabanga bafo ngoba wenza security uyamthemba le nkulumo ayisho 50k. 50k. Ngathi u50k wayena lona. U50k ini? Uwenzani? Usukuhle ukuthi awungitshengise lo 50k. Uhlangana phakathi banikeze 50 rand abana wena ucatha ngazi. Hawu uthola 50 rand. Mhlawumbe usho 500 noma 50 rand sis. 50k bhuti. 50k. Wazini wena ngemali. Wazini wena ngemali. Uthola malini kulomrepo wakho? Angithi uyimadafaka wena uthola malini umrepo wakho? Ima sisi. Lapha ngibonile ku message uthe usuwakhile kini. Yes. Unamanga lona. Wakheni wona kini. Yona usebenzisa leyo mali. Usebenzisa leyo mali. Uhlala nawe kuloya one room. Shiya ukuthi one room manje. Kodwa wangiqoma ngino one room kodwa wangiqoma ngino one room. Wena sikwenzelani le phela bakholana nazo. Angithi ngilalele. Wena sokungcwaba wena. Ngizongcwaba mina. Wena uzongcwatshwa kuqala mfethu. Sizokungcwaba wena uzongcwatshwa kuqala. Wenzeni 50k qamba mama. Wesisi kahle yini la enye nje ongasho ukuthi iflop lo bhuti lo ngisanda kuthola amaphilisi ebhukwini lakhe mangimbuza ukuthi awani akangitsheli ngafuna ke ukuthi ungabuza abantu ukuthi awani abantu engizwana nabo awani amaphilisi okuvusa induku vele wena induku yakhe ayisavuki angazi ukuthi ufeba nenduku engavuki awungelisi vele wena nasembedeni ingakho usebenzisa amaphilisi wasebenzisayo awungelisi nje ima manje ama-Nigeria unesho ama-Nigerian aphethe bhuti okugcina ke nje lona ongamkhathalisa nawo aphethe ama-Nigeria wena nje kangenso yenyoni le bese ngibekezele phela ngoba wakhokha ayikho into ebengizoyenza kodwa nje right senginika inkomo engaka mfethu nento encane yini enye iflop kuyena mfethu kuningi bra wami kuningi lo wangithelela ngedrop futhi lo wangishaya ngedrop wena usiyaphika yini wangishaya ngedrop mina benginedrop la uwe ngilala nawe kuphela izwa cha ngiyaqoka vele kulaba abanye ngiyaqoka angifuni uqamba manga ngiyaqoka yezwa hayi angiushaya isikole ngiushaya nawe kuphela isikole ngiyakutshela zonke le ifebe ngishaya nawe mfethu njoba ngisho ngiushaya nawe kuphela isikole ayikho leyo nto bhuti wena futhi ungithelela edrop wena ayikho lento ayishoyo unalokhu yena ogulisa mina ufuna inkomo zasekhaya bafa awusabe ukuthi engakugulisa mhlawumbe usengigulisile bafuyazi bafungi ngizizwe ngikhohlela bafuka ubuhlungu lana lona mfethu yabo lo ungigulisile lo mele ngiyochecka mhlawumbe yabo nje uba ngine-drop yabo nje uba ngine-drop uyena lo ngicela ungakhuluma sekumele ngiyochecka ngibhadeli mina ngibhadeli ulala nefebe awuzongile wena uqoqa ngenxa yakho wena wangiqala ngithi ngicela ungeke wena wangiqala angalinge nje lothi ngimthelela ngedrop izwa yabo mina yonke lento mfethu mina bafo bengeke ngilobola umuntu mina ngizojike ngimfebela ayibole yona lona ngamlobola ngihambisa omalume bami kubo bomba ngitshela ukuthi uyangithanda yabo until ngezwa umuntu usekomhlange egateway mina ngakaze ngimyise egateway bafo ngiyazama uhleli la ekhanda kuyimanje kade echoma ngelove bite kodwa manje akakani namuntu yini leyo awungizwanga uqola ukuhleli la ekhanda yabo uthi awungizwanga kabi wena izwa bafo ngiyengizizwe ngigula bafo yazi ngiyithole mfethu ngizwe hayi yabo la awucabanga ukuthi ukuguliswa intombi zakho lezi zinto hayi ngeke bafo njoba ngisho emaqinisweni mfethu okay ngishilo ngathi ngine love bite yes ngilalile nomngane wakhe ayibole bengigqokile nakhona bafo ngeke ngibe nalento enginayo ngiqoka uyena kuphela umuntu engilala naye wena sisingabe ngale niyayisebenzisa lento noma isukubheka imali kuphela ngeke ngayisebenzisi leyo nto vele labantu basukale angibazi kumele vele ngiyisebenzise usamthanda angisamthandi lo rubbish lo hayi nami ngisakuthandi nami good for nothing le ngiright ngayo usumumbi mina ube fake yazi ngayithenga ngapha le wifi yakho
yazi ngayithenga ngaphi Usho udoti lona, mina futhi nginama-wave. hayi kodwa leyo Nginama-wave igqokile amaningi. wayithengelwe yimina Udoti-ke ngibuza nje lo. singayithenga ngaphi i-wave Udoti yakho lo. Wayithenga ngaphi i-wave? Angihlangani. Ngayithenga e-workshop. Angihlangani. Yabo lapha ematendeni. Angihlangani. Ngayithenga Wena khona. uyintsha, wena ugqokisa udoti. Ugqokisa udoti. Ugqokisa udoti kodwa uthi angithandi. Sisi ubungaboni ukuthi i-fake i-wave yakho. Bangizobona kanjani futhi phela mina ngithi lo muntu wangithengela ngothando. Wena uthi Angina kangaka into eningi. angithusile wena. Nayo futhi yona Usile iyasabisa wena. uyayibona ngazi ukuthi iyona ngempela. Kanti inja le. Yaze workshop. Manje sisi ngabe mhlawumbe Ngicela ungeke. ngabe bakuphumuza yini lapha ama-Nigerian manje ndawonye bakuphumuza noma uwaya Uwaya labantu nabangibazi ukuthi uwaya kodwa bangcono kunalo doti lo Izwa bafu. ngangenelisi. Buwo izwa bafu. Lo muntu lo ukhuluma abantu abaningi mina umngane wakhe kuphela. Umngane wakhe kuphela oyedwa umngane wakhe. wena umdophe kangaka umngani wakhe Mhlawumbe samshaye kanye kuphela baba. ama-Nigeria sekuyisikhathi singanani wena ulokhu uhamba nawo Yezwa iqiniso la yikhipha. Kona futhi mhlawumbe u2 years ngoba Yezwa ngimlobole nini futhi. Umculi bisingasashangani Futhi ngimlobole ngoJanuary mina sekuthiyezi. Sekuthiyezi. Ukudla lokho bokudla ucabanga ukuthi kuqhamuka. Uthi mbambi. uthe unankinga nje Yezi bethu. Hayi bo bathiyezi. Uthe awunankinga. Ngimlobole ngoJanuary lona. Ukudla lokho bokudla kuthengwa ngani? Ukudla lokho bokudla kuqhamuka. Ngoba phela wona umculo wakho ubusungasayi indawo. ima ubumodla ngemali yama-Nigeria Yes, bese sizama ngayo imali. Ungiyeka mfethu uthenga inyama yonke igrosa Yonke into lo udla mina njobe ezongithomela ngale. imali yama-Nigerian Yebo udla imali yama-Nigeria. bafo kushuthi wena kahle kule nyaka uphila ngemali Nigeria futhi Nigeria. wena umthengele impahla Yes, njobe ezongithomela ngale wave le ewufake. kahle niyabona ukuthi niyafana nina Sifana ngani? Sifana imapha. At least mina ngizamela thina so2. Yena amnikani lamantombazana. Amnikani. Ngcono mina. Ngize ngamfebela nomngane wakhe ngoba engitshela indaba. Yes. Bengafebi. Yini leyo? Imsizaphi leyo nto endaba? Imsizaphi ezokhula. Mhlawumbe uyagula nje. Bethu yes. Bethu ungenza nje nafethu. Hayi ungeke. manje awuyisweli imali lapha bakubuza usifuna malini Kuyimanje mina ngasuka la ngihamba. wendaweni Yes, right. 2 years. Nje lona nje ngiright. 2 years bethu. bafo angithi uthe mubi nje wakhala kangaka Cha bafu bese ngenza izokudina man 2 years. 2 years bethu. Wena bonga nje ukuthi ugqokile ama-Nigeria. Uma uhlangana nawo nje abonga. Lingane lena fethu. bafo wena kumele ukwazi ukuthi yonke kushuthi lento oyigqokile imali yama-drugs abanye impahla yabona Yes. Bafu no comment. manje Angijwayele. wena usamfuna back ngoba uthi nanga asakufuni yena Hayi ngisamfuna. Uzobuya. usamfuni nje bafo myeke Uzobuya lo futhi uyayihlanyisa uzobuya. yini waba neshoka ngayo ukuthi uzobuya khona into oyifakile yini Angithi ubeya kombali. Bemtshela izinto aphinda abuyele ngala. yini Angithi futhi Angithi futhi bamtshelile ngama-Nigeria. Waqhubeka wabuya. Manje ungibambelani yena? Yes uzobuya. uthe awusamfuni Angeke nalo bhuti. ungayithindi intombazana ayithindi Uzobuya noma ungayihlanyisa. yima khona into enifakayo yini nombali ukuze amadoda angahamba Hayi kuthi vela asifani embedeni. Ungiyeka mfethu yazi nawe fethu. Yes. mhlawumbe khona into eniyisebenzisayo Hayi Ukhiphe nale mask yakho, amantombazane lokho kodwa nje uzobuya lo uyayihlanyisa nje nami ngambuka nje ihlanyisa ukubamba yazwa fethu. kulungile Fethu ngifuna inkomo zasekhaya mina. siswami Angijwayela le ngane. awusayifuni leyo yodwa bafo uzosithola Ngifuna inkomo zidabula zasekhaya. ney'nkomo engaphelele uyabatshela-ke ngithi ufuna iy'nkomo choma ngey'nkomo batshele ukuthi zayingaphelele vele awucabangi bafo ukuthi ama-Nigeria azovela mlobola ama-Nigerian azovela mlobola Hayi ngiyamlobole lo. Lona uthola u50 rand ibele qamba manga la. 50 rand okugokisayo 50k. okugokisayo Iwapha amazwi ofuna ukwesho engifuna ukusho ukuthi bhuti ngi-right angisakufuni Anginandaba, noma kuthiwa uyacabanga Hayi, ukubuya nami ungabuyi ngisafuna. ngi-right wena Ngisafuna ukukhipha nale mask kushaye ngayo futhi. Ngizakufuna nami. Buza umumbi, Lungile, usumumbi. sicela uhambe ngi-right Usumumbi kodwa kumina. Bune izinga lezi ecwamuka nje. bafo Ngijwayela bungakuboni le ukuthi utshwamukile sonke lesi Hayi bengingaboni sengiyabona kodwa manje. Funa ukuhamba mina ningiyekele. bafo awuhambe nayo ishonani hambani niyele bafo hey Africa kunzima kakhulu yabona nje emhlabeni kaNkuluNkulu bakwethu ziningi izinto ezenzakalayo hey